Ngani zakwethu, sanibonani. Okankomgodo lumfana, udaba niyalwazi. Ake ngibingelele uThami Ntuli, uPremier wase KZN. Akubingelela baba uPremier. Igama ke nguGodole, ngilo mfana ongezwani namanga. Umuntu okhuluma amanga nje angimfuni nje, angizwani naye. We baba uNtuli, nginembuzo nje mhlawumbe izoba u10. Ngicabanga ukuthi ngeke izidlule lapho. Umbuzo wami wokuqala, besicela nje siyi South Africa ungakhulumi ukuthi seniqashe odokotela namanesi ebese ungasitshela isibalo ukuthi bangaki. Sisacela usitshele isibalo sodokotela namanesi othi usubaqashile. Angizwani namanga mina. Sicela usitshele leso sibalo njengoba uthi njengoba ubona ku social media sebengakhala odokotela ingoba abaqashiwe. Amanga lawo babuNtuli. Njalo sithola ama message odokotela bayakhala, amanesi akhala, zihambile izingane zayofunda kodwa ayiqasheki. Kodwa wena unesibindi sokuzoma on media uzothi seniqashe odokotela namanesi. Sicela usitshele ukuthi bangaki. Mhlawumbe uthothi uqashe 4 noma 5 kodwa uzothi usuqashe onesi nodokotela kulabantu abangaka abafuna umsebenzi, ngoba uyazi uvikela o-Department of Health ngoba babolile, kudliwa izimali. Angidlule lapho, sicela nje inamba ukuthi bangaka esenibaqashile, bese kuzoba nama social worker. Babuntuli, msudlala ngabantu kanje, msuqamba amanga on media, uzothi usuwenze usuwenze ama social worker aba permanent. Mangaka owenza permanent? Msuthi usuwenze mangaki? Noma wenzela aba osondelene nabo noma laba abasondelene nabangani bakho wabenza permanent, usuthi usubenze permanent. Ngingakaqhubeki nje nalembuzo engizokubuza yona, ake ngiqale ngikukhuze la babuNtuli. Akusuthi ngoba kuzokhankaswa bese uthanda u-social media uyokhuluma iphutha, ukhuluma into engekho. Uzothi ubaba uZuma wathi izindlu zomxhasa zinikezwe abantu abathize, ukhuluma amampunge. Uma ubaba uNxamalala akakwazi ukuphendulela, sikhona thina somphendulela amanga lawo akhulumayo. Prim, njengamanje sibheke kuNovember ukuthi kuzovotwa, usugijima ku social media uyoqamba amanga, uzothi ubaba uZuma wayinikeza labo bantu nalabo izindlu. Abantu angeke beshintshe umqondo ngoba nakho uqamba amanga on social media. Abantu sebevukile njengamanje emaqandeni. Omasipala abaningi baphethwe yini? Babolile. Imeya ephethe, imeya zenkathi eyiphethe omasipala zibolile, zidla imali, ixhaphaza abantu, zenza yonke into ongayicabanga, kodwa uyikhulumi leyo nto leyo ngoba nicabangela izisu zenu all the time. Sizokutshela thina, mhlawumbe bayakwesaba. Awuthi ngiphinde ngidlulele phambili. Kunonompilo, onompilo abenza umsebenzi oncomekayo futhi omuhle emakhaya. Uzoya ku-social media uzothi abasahola amakinati onompilo, kuba nanamhlanje bahola amakinati, bayahlupheka onompilo. Kodwa ngoba uthathe laba baba ababangani bakho naba abangani babangani bakho, usuzokhuluma ukuthi ubenze permanent onompilo, ukhuluma iphutha. Ngingafona manje ngasekhaya ngibabuze, bakhona onompilo engangikhuluma nabo ngasekhaya abahluphekayo namanje, abaholelwa amakinati, abaneminyaka bewonompilo, kodwa uzongena on media uzothi onompilo senibaqashe permanent. Babuntuli, yeka nje indaba yamanga, yeka ukukhankasa ngamanga, khankasa ngamanga kuyeke, ngutshele mina, ngoba ayikho lento oyikhulumayo lapha eKZN. Uthi uthi umnotho ubuwa manje, umnotho bakuphethe iGPU neGNU uyakhuphuka. Amanga Ntuli. Uthi sekuqashwe abantu abawu-54,000. Sicela usitshele labo bantu uthi baqashwe kuphi abantu abawu-54,000. Msana ukukhankasa ngamanga, abantu badinga umsebenzi, kodwa wena uzodlala ngaleyo nto uthi sekuqashwa abantu abangaka, ukhuluma iphutha ngoba engekho umuntu ozoverify leyo nto ukuthi isho ingakanani ukuthi labantu baqashiwe. Iyeke lento yenza wentuli, iyeke amanga, iyeke, ngoba sekuza uNovember, sekufanele ukhankase ngamanga. Iyeke, ayikho lento oyikhulumayo. Uthi ama investor lapha kwaZulu Natal kulo 2 years ase investe imali engango 180 billion. Asali ke mhlambe ikhona leyo mali, kodwa okusalayo leyo mali izodliwa yini? Ngoba anicabangeli abantu, nincolile. Uzoyidla phezulu usuyishilo ukuthi kunemali engaka engenile. Nithi kunamathuba omsebenzi awu-300,000 apermanent nama-piece job. Ayikho lento oyikhulumayo Ntuli, msukhankasa ngamanga, ngala nje amanga mina. Iyekeni ipolitiki yokukhuluma amanga, yokuthi nithembise abantu nikhuluma amanga. Yiyo nje mina engingayifuni, ileyo nto nje engingayifuni isidalo, yileyo nto nje engiyenyanyayo. Njengamanje uthi kunamakhampani ade kumele avalwe, awangavalwa, nahamba nayo khuluma khona nayo negotiator wentuli. Njengoba nenza lento eniyenzayo, hayi ngoba nivikela amathuba omsebenzi, nivikela iphalishi lenu, ngoba most yalawo makhampani kukhona ozakwenu abawosopolitiki abadla kiwo lamakhampani, abangama-shareholder kulamakhampani lawo. Hhayi ngoba exactly nilwela ukuthi amathuba omsebenzi angabalahlekeli abantu, nilwela izisu zenu. Into enilwelayo leyo ikhuluma yikho. Lalela, le khampani kashukela le laphayana yalwelwa uZondi, inkosi uZondi uyena akayilwela. Ngiyabona nje usuzenza mhle kizo zonke izinto uzenza, ayikho lento oyikhuluma uThami Ntuli, ayikho lo ekhulumayo. Bayesaba ukukutshela, thina sizokutshela nje ngoba manga. Mina ngiyabenyanya abantu abakhuluma ipolitiki yamanga ebantwini belambe kanje, amathuba omsebenzi engekho. Uzoyikhuluma nini eyalabo masipala abaphethwe inkatha ababolile, okufanele ukuthi makuzosetshenzwa kibo kuqa abantu besifazane kulalwe nabo? Uyoyikhuluma nini leyo nto leyo? Nake nayikhuluma leyo nto leyo ukuthi ama-position atholakala komasipala, ama-post awakhishwa, noma ingakhishwa i-poster kusuke sekunomuntu? Uyoyikhuluma nini leyo? Musa ukukhankasa ngamanga, Thami Ntuli. Amanga nje yiwo ngingawafuni mina. Muphi umnotho othi uyaphakama manje lapha KwaZulu Natal? Akunamnotho ophakamayo, kodwa ngoba uyakhankasa, ukhankasela uNovember, uzokhuluma amanga phambi komphakathi. Aninamahloni, Thami Ntuli, amahloni nje aninawo. Iyekeni ipolitiki yokukhuluma amanga. Angithi thina nithi asiyazi ipolitiki. Mina ngifune ipolitiki, ngifuna kukhulunywa iqiniso. Mawuzonikeza abantu into, shono, ungalokhu uzokhuluma amagama epolitiki, lamagama obusela. Nifuna ukudida abantu umqondo, abantu ayikho, awukho umqondo abazowushintsha ekutheni bavotele nina. Abantu bazoyigqoka iy'kibha zenkatha, but bazovotela amanye amaqembu, bazovotela uMkhonto weSizwe, umkhonto abantu abazovotela. Bese nginqena nje ukunitshela ngoba ngiyanibona nenze ngathi anazi, nenze ngathi aniboni ukuthi kwenzakalani. Iyekeni lento yokukhankasa ngamanga, Thami Ntuli nabangani bakhe abanye. Iyekeni into yokukhankasa ngamanga on social media, akunamsebenzi. Kunalokho imisebenzi, amathuba omsebenzi aphelile, kodwa wena uthi akhuphuka ngoba wena iy'ngane zakini nezey'hlobo zakho niyakwazi ukuyifaka emsebenzini. Fanele nixhaphaze iy'phukuphuku, nithi amathuba omsebenzi akhuphuka, abantu bengasebenzi. Yekani ipolitiki yamanga, Thami Ntuli. Iyeke, iyeke khehlo, yes, ngiyakucela, iyeke, ngoba mhlawumbe abakutsheli ukuthi lento oyikhuluma uyamanga. Le ko Newcastle kune PR, kune PR yeChina eyenkatha. Uthula ukwazi uphawule ngaleyo nto leyo ngoba iqiniso awunalo, ukhankasa nje ngamanga. Ilokho nje, Thami Ntuli, akukho kunye khehla ade ngizokutshela khona, akukuningi, kodwa nje la kuphethe khona inkatha, ngisho umasipala kubolile. Hamba lapha ko Vryheid, imigwaqa amagebhugebhu, kudliwa imali left, right, center. Angeke uze ukhulume leyo nto leyo. Wazi nje ukuthi kufanele kuhlale igama likaZuma, yilona elizonwinisa manike nakhuluma ngalo igama elithi Zuma. Khohlwa, Thami Ntuli, not in our time. Ngifikile eqathatha, anginyakaza ngendawo. Abantu bazoyigqoka izikibha zenkatha ngoba bayanesaba ukuthi nizobabulala mabezophumela obala, bazophuma bephumela obala ukuthi aseyinkatha, nizobavakashela emzini yabo. Abantu bawuMkhonto weSizwe weNtuli, ngikutshele just that nje basaba ukuvela. Yithi esivele nabanye inkalakatha eyivela ukuthi uMkhonto weSizwe, ngoba uMkhonto wesizwe uyi-threat kini, niyawenyanya ngoba niyabona ukuthi uzoniphazamisa emaphalishineni. Iy'ngane ey'ncane zigcwele la eGoli, ziyadutshulwa, ziyabulawa. Kufuneka ngabe sebenza komasipala, kodwa ngoba la kusebenza khona iy'meya zenkatha, uqashwa ngokwazana, angeke uze uyikhulume leyo nto leyo. Iy'ngane la eGoli ey'ncane qeda iy'kole zizobhayiziseka la eGoli, zigcine zenza izinto ezi-wrong. Kunjani namhlanje? Thina saqeda iy'kole sezegoli ngoba obaba babengaziwanga lutho, asikwazanga ukungena kulabo masipala benu. Yilokho nje engizokutshela, Thami Ntuli, yeka ukukhuluma amampunge on social media. Abantu laba, Ntuli, Ntuli, abantu laba. Ngiyakutshela.